Slay. Unzima kakhulu. Utshela abantu le ngubo ikhathelwe yini? Njalo bekuncoma kumfasayo. Awuyilutho ngaphandle kwadudu Ukuthi awulutho ngaphandle. Yaphilizani? Morning, guys. Oh my God. Ngizohlala kanje because angifuni ukuswetha. Thank you. Ninjani, guys? Hello, Johnny. Good morning, guys. Ninjani? Ish. Makhopam. Ngishisi ngelahe. So nje angimele swethe uChatGPT usho njalo. Because ngizothungala. Ndaba yami and angifanga ngisho lo namhlanje bayinganokanga nje. Because ngikwazi ukufaka into ene-chemical. Ngayishisa ngelahe. Yabona nje. Ninjani? Sensizakala? Makhwapheni wami. Hawu, makhwapheni khona. Igama elindawo. Okay. Kulandathanga. I-weekend yami ibe-right. Kunjani ithulani? Indoors nje ayikho into etheni. Ayikho into etheni nge-weekend yami. Morning. Njani? Naphila bayadecide ukugunda. Ufikile kodwa ngimazi ushonephi. Bengicela ngomoya omuhle ungamoyizeli kakhulu because ngiweak mina. Hayibo. Uba lo. Hayibo konjani? Kanjani manje? Sukuba weak. Sukuba weak. We should spend our weekend together someday, yabo. Hey. Hayibo guys, ngivugesa ungekho endlini angazi noma kunenkinga ye-load shedding or mhlawumbe khona into eshila izolo ngase kudume izulu. But nje anginagesi. Yazi mina ngibhala ama-stand angibhalelanga. Ngimtshela ukuthi ugesa angilayinanga ikhanda lami yabo nje ngimesi. Ubi. Mamamci, usho kunje? Asle. Fusek. Charge okunye. Anginayo ibhetri guys because ugesi ngihamba ungekho endlini ngishajile. Ngizosho. Ubawa i-adapter yami yazi nje. Asingabe ngiyacharge manje. Ubawa ugcina ibolekile. Check.
Ngiyanisheka guys, ayikho into ekutheni. Ngiyanibingelela. Phuma ekhayeni. Uyenza uphesta lakhe eThekwini noma ekhayeni? Umuhle bo. Wenze kahle. Ubhabhi girl. Ngiyamazi. Guys, ngizoyithinda bamakhwapha but seyaphola. Angimele ngabe ngigqoke into evalayo manje angina-choice but ngizama ukugqoka ishati elifishane. Ngashayisa ngomoya kubi. Hayi, le roll on ingilile shame phela i-roll on engifikise la. I-strong kakhulu. Yes, Jolie. Hello Shane, why are you late? Late? Yeah, late. What's up? It's 7:28. Yeah, you're late. Can't be. You should be here by 7 o'clock. Oh, you're talking live. No, What's the worst I'm joking. way? I'm joking, Shane. What's up now? I'm joking, it's 7:22. Oh, Yeah. I'm never late, Mama. Yeah. Always end. Hi. You see something on there? Okay, yeah. Okay, Shane. Unjani Melusi? Okay. Bonke laba abalokhu bethi umuhle abameceleni ngisayolanda induku. Hayi bonke onjani? Hayi kahle. Sifuna ukushaya ezinye ingane manje. Sawubona Sibiya unjani? Nami ngizala Sibiya bakithi. How is your morning? The morning is good. Hello Sma, unjani? I'm good. Inda, ububhizi ngani le weekend? Singelala Sela? Amanga. Ngcono masuyiphethe kahle Sma. Hey there, hello. Sinamorage, angazi kodwa kanjani. Not sure. Ngampela uzala kaSibiya. Yes, umama must be. Kahle nami ngwasibi. Yeah. Ngwasibiya nami. Hello Tsutsu njani? I'm good. Ngiyelapha nje emsebenzini. Wonke umuntu ufika la kimi. Kumele ngihlele kanje amakhopha ngizongahluphi. Nzima ukuba yimi. Kazi bengenzani fana nama-non-hair. Ngiyazisola. I-weekend yami yonke nje bengiyivele endlini because bengiphethe amakhwapha. Ay. Awumamci. Mhlawumbe ngabo-8, I'm not sure. Check online. Bhala Google, ubhala igama le-pharmacy bazokutshela ukuthi I'm not sure. Thani i-pharmacy name izovela vele. Yezwani? Bhala ukuthi i-pharmacy name izovela. Yeah guys, so ngisemsebenzini ngidayisa imoto ngisho ku-December guys. Ngifuna nje nibe ney'moto nonke. Cela ukuthi udinga imoto ethi sinamba ukuyibhaye ngo-WhatsApp. But uma ungadinga imoto ngango-WhatsApp bakithi. Izinto ozoyisenda lapha ku-WhatsApp, uma ukuthi uyasebenza, i-ID, license, 3 months bank statement, nama-payslip akhawu 3 are-recent. Uma ukuthi self-employed, 6 month bank statement, i-ID ne-license. Akudingi ukuthi uzube ne-payslip. Ngisho ukuthi uyasebenza awuyitholi i-payslip, uzosenda i-6 month bank statement, ne-ID ne-license. As long as imali oyiholayo ingaveli as a-salary, I mean. Kumele ifike ku-8,000 imali oyakhayo ngenyanga. It's whether uyasebenza or self-employed. Yeah. Ngiyabonga guys laba abangithembayo ngama-documents awo. Ayi ningisupportile last week bakithi akufani. Ngiyabonga imoto bengiyikhipha kanje.
Thank you so much guys. Uqhubeni kwenze lokhu nakuleli video Nkosi yami. Inyama oyosim. Ike angifuni lesi ethi bezawushema. Hlezi uqashwa ke emsebenzini guys. Anobhala uthi halfway. Qasha yonke into abantu abaklinayo, reception, yabo ngenhlaka nje nosi halfway noma nithi Vincent ulana umphathi lo. Hlezi uqashwa ngenhlaka nje mandinga umsebenzi. Automatically usisomdala ngosisakho ngoba nami ngizala kasibili shuthi ungwakithi bani boza sibi lo umuntu omuhle unjani inkomonde awusukume phela ushaye i-turn around. Okay guys sukumela khulekani ningasabi athi ngiqala ngilungise kuqala. Okay nakho Nibonile ke turn around 360. Ayikho into enganenzeki yona. Ngicela ngoba sengimshayelile 360 guys ngithatha inamba yami lapha kwibhani ngiWhatsApp nisend ama documents ngiyenze lama application eyimoto bakithi. Mawusebenza 3 months bank statement, ama payslip akho 3R resend ne-ID ne-license. Uma ukuthi u-self employed 6 month bank statement ne-ID ne-license. Sendani ke bakithi sengishaye nabo 360. Nenza iqiniso. Nenzeni iqiniso nani? It's a puppy girl. Hi, Mamti. Oh, Santa. What's that Santa? Hey, cishe washela ubona uMamci. Udidideke shusheni. Okay. Uzotshela sekufika umuntu amusha hayi Mamci. Uthi uBeyonce. Hayi Mamci. Hey. Ngicela ngibuze mina nje ukuthi iqasha nini. Ngiyaqashwa guys, hlezi uqashwa. Kuyima, awumkhaya ubuyile Nkosi yami. Uright bakithi. Nxese bakithi Nkosi yami ngase ngakuzwela. Guys, oh okay, lo ngibuza usiqasha nini hlezi uqasha halfway guys. Ohlezi ubhala nje uthi halfway. Nombhala uthi Vincent Bulala, nomphathi uvele uyajwayela ukuposta amaqasha. Namanje ke qasha kudingeka abantu. Kudingeka abantu abafuna ukudayisa imoto, kudingeka abantu abafuna ukusebenza reception, kudingeka abantu abazosebenza lapha phezulu. Angazi babizwa ngani abantu abasebenza lapha phezulu. Finance ntontoni bayadingakala. Dingeka nje uhlezi iqasha halfway. And kuba bonke halfway hayi lo sePortchefstroom kuphela. NoseZululand kudingeka abantu, noseThekwini kudingeka abantu la ePortchefstroom. So kuhlezi iqasha, ohlezi ubhala nje na halfway. La ku TikTok cause bayapost noma ulokhu uzama page ka halfway. Kuhlezi iqasha. But ke ngiyacela guys odinga imoto ngiWhatsApp manje nge-ID yakhe ne-license mayisebenza 3 months bank statement, 3 months payslip. Ma self employed 6 months bank statement ne-ID ne-license sengiya kwi-meeting guys seku 7:30 ngibona sonjaha ngaka ngizobuya ngibe live. Yeah, ngiyabonga kakhulu ngesupport kulabo abathenga imoto kakhulu last week hayi ngiyithengile. Ngikhiphile imoto last week. Ngikhipha ngathi hayi. Into eningenzelile iqiniso kodwa yazi. Into engenzele yona. Kodwa yena kuleli vika niphinde nenze njalo phela bakithi. Nenze njalo nathi isuku Nkosi yami. Oh. Angimele umali uholo 8,000, umali ubo 8,000 kuyale imali yakhayo ngenyanga. Shuthi ngalokho ke baba yini